7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Well, mangabe umuntu esuke ukuthi ukhulelise intombazane bengashadile kupho kufanele ukuthi kwenziwe ukulungisa lezo zinto. Is answer ukulobola intombazane lo suku usuyikhulelisile so that kuzofihlwa ihlazo noma ikhona indlela yokulungisa lokho. Well, engathi khona. Engathi khona. Uhlawula umntwana. Kodwa ke okunye nokunye kuzochazwa ke ama experts engizowa introduce right now because that's what we do kulolu hlelo siyafundisana and then si debate sikhuluma into yethu. I love this opportunity because it belongs to you and ngiyabonga kakhulu ngama topics esiwatholayo ngoba avela kuwena mlaleli and we take them all, we appreciate that ngaxhumana nathi ngazo zonke indlela ezakhona. So ake sikhulume ke le ndaba ukuthi indaba yokuhlawulwa komntwana yenziwa kanjani. Sinomlekeleni Mbanjwa uyi author and a cultural expert. Sekubingelela Mr. Mbanjwa. Sohlaza angikubingelele ngibingela umdipheleli wohlelo bese ngibingelela umlaleli esekhaya ethamela uhlelo intoti impunga yesintu uphunge limnandi lesintu elizwakala njalo mekuvula umlomo umjabulele ngomatheka komkakhe ngoba njalo mematheka ukuthi cha ngiyakhuleka Sohlaza we notice ukuthi kuleli kaphungela imnandi sengakunika lona ngoba walithatha the way okuthathwa ngayitshwele qhubeka nalo mlekeleli sure sisiyabona uyazi kwenzeka nje ukuthi abathandi bendaba yesintu abathi ngophungela imntoti ngoba mangeke ngavula umlomo uyabona uyaphungela imnandi lesizwakala njalo meke ngavula umlomo uyabona ukunotha kolimi ngoba esingunini kuhle wena ngoba uphunga lo wephunga ukunuka kanti ukuphunga mawumnomzane ephunga ukuphuza into so izohlukana lapho soyichaza one day. Yes bese sibake nenyanga naye ungoti umntwana uZulu Melosi ndaba zethu. Oh nina baphunga nomageba ngiyabingelela inhlanga sezansi ngibingelele uza kwethu ke uso Mbanjwa nawe usukhuluma ngeli kaphunga nomageba sokusho ukuthi indaba inokuphunga namhlanje yebo bakaphunga nomageba nazo madoda ngiyafisa sikhulume le ndaba le ezisiqhubeka nisiqondise ngendlela yakhona le ndaba yokuhlawulwa kwengane mangaqala nje kuyena uMbanjwa makuthiwa ingane sokuyihlawula kwenziwa kanjani futhi kwenzelwani? Sohlaza ingane kuze kufike la ekutheni khona uyise wayo oyizalayo uyayihlawula. Ingoba kusuke kukhona izizathu ezithile ezenza ukuthi enze lokho phakathi kwakhe nonina wengane. Ingane kuze kufike esikhathini sokuthi ufisa ukuhlawula yona okanye akhipha inhlawulo eqondene nayo ngoba ubudlelwane phakathi kwabo bobabili usuke bungasebuhle okanye busuke sephelile. Yes. Ubudlelwane ngokothando. Yes. Lapho ke insizwa isuke ingeke isakwazi ukuthi ithathe umama wengane imlobole azovuma. Ngesimo sokuthi ubudlelwane vele busuke sephelile. Okay. Bese ke manje ke ngesimo sokuthi insizwa inalo uthando lwengane nangokubuka ukuthi unina wayo megana esiyabo esinye isibongo ingane izosaba umalume bayo ngoba vele akayiphikanga abe sethatha isinqumo ke manje sokuthi ke ahamba kumalume bayo afikayo kokhokha ukhokhelani Sohlaza angilithandi ke mina leli lithi uyilobola ingane kodwa usuke eyakokhipha inhlawulo le nhlawulo ayikhiphayo njengalomuntu owona vele wangena emagcekeni akhona okanye isayini samnumzane kanti kuvume kwabe sekutholakala umntwana lo mntwana ngenkathi etholakala phakathi kwalomuzi usingathwa yithongo lale ekhaya ngenkathi ehlele emagcekeni le ekhaya leyo nhlawulo asuke seyikhipha inhlawulo leyo yokubonga ethongweni abuka ntombazana ukuthi ingane izalwe yakhulela emagcekeni abo isingethwe yithongo lakhona. Yeah, okay. Bese kufika isikhathi ke sokuthi ingane ke abakomalume bayo sebeyamkhiphela nawo seyayimela. All right. Sikhuluma indaba ke leyo kombutheni uthe ukuhlawulwa kwengane ngikubiza kahle mangisho njalo.
yes ukuhlawula kwengane awushadanga nonina kodwa kufanele ukuthi uyihlawule ukwenzelani lokho nangayichaza ke umbanjwa ekutheni ubonga ekutheni bekade ikhuliswe ke abalapho ekhaya konina asingeneke kuona ke lo mcimbi indaba ezitha ekutheni ke uzokwenziwa kanjani kuzoba into edinga isilwane kuzoba nabantu abakhongayo sichazele ambingelele into eyenzekayo lapha kuba ukuthi uma sekwenzekeke ngoba kuye kuthiwe uma uthunywa lo muntu osuke ethunywa sekudaleka icala lokuthi indodakazi nomngane la ekhaya isilimele yes yakhulelwa kuyakhishwe ke lawo bantu ababili bathunywe bayomemeza lapha kuleyamzi kungeve ukuthi bamemeze ukuthi bazokhonga bazoyibika bazoyibeka icala ukuthi inje sidla amafutha unalolu limo olujula luthiwa indlidla isidla amafutha siyakhuleka nina balapha kuleli ikhaya sizoyibika singakwasibanibani yes ukuthi inje sidla amafutha yes kuyakuthi ke emveni kwalowo mzuzu kuma sekwenziwe njalo ebese ke kuba khona ke inkomo lenkomo ibizwa ngokuthi yombhubuzo okay lenkomo ke iyayingabulawele phakathi kwebala ekhaya iphuma ngaphandle lapho bese kuba ke amakhosikazi azokuyisingatha lo nyama leyo ehlambu egezayo leyo inhlawulo lokuthi ingane ilimele manje yes isidla amafutha yes kuyakube lolo hlobo lesimo kuyakuthi ke leyo nkomo kayihambi yodwa manzi nomnumzane umuntu omfana onile kuba yiyo lenkomo mbhubuzo bese kuzoba inkomo okuthiwa ugada ziba imbili lezi inkomo kuya ngamadekeke amakhaya ke abanye bayikhipha zibe mbili abanye bayikhipha yibe yodwa kube lenkomo mbhubuzo bese kuzoba ke ilogada okay namhlanje sesibona izinto ziguqulwa uthola ukuthi akungeke kusaba inkomo le yamasondo amane sekungaba nayo imali so kulezi inkomo ke zombili sithini isintu kungakwazi ukuthi iguqule ibe imali noma kuyimpoqo ethini kumele kube inkomo ehamba ngamasondo awukwazi mthiyana ukuthi nobamba uthi unemali hambe uyithenga inkomo uyibuyise ihamba ngamasondo ngoba umbhubuzo lo uyabulawa mhlawumbe ke singakukhuluma lokho ngale nkomo le ekuthiwa ugada kodwa nayo kuyawufuna ukubukale ngoba ubukala ukhona ngoba inkomo kufuneka izale la ekhaya ibonakala izale ngoba inkomo yokuthi ibhekele ngala ngithi njoba unina wayo esephukile kuneyinkomo zomnomzana njoba kulo level lokhona owemalobola sezephukile inkomo embili manje lenkomo esibili ke iyo lenkomo le njoba zimbili nje kuyilokhuzana kumbhumbuzo nale isuke ibheke ukuthi ke uma lo umuntu engasalokhuze engasaqhubeki nalengane aseyilimazile lenkomo kodwa isala inkomo kayise iziqhubeke inkomo igcwali lobolo yebo izwakala kahle ungasifanele nawe na ku Facebook esikhona indaba with Alex na ku Twitter futhi Alex Mthiyane ungangilandela na ku Instagram ngiwayichaza uMageba alright sinombanjwa kanye ke nondaba ezethu kukona udaba la oluba inkulumo mpikiswano makusekhulunywa ngendaba yesibongo seke ivele na khona la kulolu hlelo masuke sikhuluma ukuthi mase kwenziwe ke lokhu wahlawulwa kusho ukuthi ke usengabiza ke isibongo sikayise ngoba usesukile ekhaya konina right sohlaza usuke ngasibiza kodwa angasebenzisi ngisho ukuthini mangithi usuke ngasibiza angasebenzisi ngesizathu sokuthi uyise usuke sekhombisile ukuthi amacala akhe wonke uyawazi futhi wawavuma wawagcina ingane ke singabizwa ngesibongo kodwa ingasebenzisi elisho ukuthi akukho azothuma kwenza bese ingane ayibandakanye kumsamo wakhe ingakakhishwa komalume bayo ngembuzi ithongo lazi iphinde futhi yokwamukela ngembuzi nasohlangothini lwakhe okay yabona ngathi sizosijule kanjani isinto lowo ukuthi kufanele iphume ekhaya konina ngembuzi iphinde yemukelwe ngembuzi futhi kwayise kumile ukuthi ihlawuliwe akusho ukuthi kumele kume lokho indaba ekhakasini wasifonela 0861596596 This is indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. 1920 ulalela igagasi njalo nje kwindaba ngolwesithathu sisikhuluma indaba zesintu mafuna ukuthi uphumelela nawe isihloko ongafisa sesidingide ungangi-emailela nje uthi indaba@gagasi995.co.za right
indaba@gagasi995.co.za. Ama-video kalolu hlelo akhona ulithola nje inhlangothi zonke, so ungaya ku YouTube ufike ulisearch indaba eGagasini, and uma uya kwiGagasi app search for i-channel ebizwa ngokuthi indaba, uzothola zonke inhlelo nama recordings einhlelo esezedlulile. Kubalekile ukuthi uregister khona ungene under indaba so that uzokwazi ukuba ke i-VVIP yakhona. My guest namhlanje umntwana uMelusi Zulu, bese kuzoba ke umnumzane umlekeleli Mbanjwa. Sikhuluma ngendaba yokuhlawulwa kwengane yenziwa kanjani. Ungabuza na umbuzo ku 0861596596. Ngizwa nje kubalaleli ndaba zethu kunento la ibalekile, asibi namandla ngesikhathi esifanayo. Uzothola ukuthi ingane izalweni manje ku 2020, but uthola ukuthi amandla noma incazelo ayikho, kumbe ngevama yezingxabano ezibakhona emndenini kungenzeki. Ithi mayisikhulile mhlambe uthola ukuthi sino 14 or 20, bese kuba ukuthi ke sengifuna ukulungisa iphutha engangilenzile. Ngisangakwenza lokho. Yebo, usangakwenza, kodwa ke lento siyibheke ekuthenini kusento ekuthenini ngesikhathi lengane iqala ikhulele, ngabe usenyangeni yokuqala noma kusemasontweni ithatha isisu le ntombazana, wena moni okungukuthi umfana nileni ukuyoziveza ukuthi niyayazi leli cala enilenzile. Uma ningazange nakwazi ukulenza lolu hlelo lokuthi nihambe noyozibika lapho uthi nina ningawabani nje nisidla amafutha, kuzokushaya sonke leso sikhathi. Kulo muzi sekufuneka ningene namahlawulo, sekufuneka nihlawuliswe. Yilethi ihlawulo leli hlawulo lokuthi neyona la ekhaya niphinde futhi nihlawule ngokuthi senithatha isikhathi thina ingane singayazi ukuthi ngiyakwabani, seyifana nekusela ukuthi ngiyakwabani. Okay. All right. Mbanjwa ngizocela nje ukuthi ugudluka kule ndawo kuyona inetwork yesishaya uthi nje ukuba sendaweni kahle khona sizokwazi ukukuthola kahle. All right. Asithathe ke nango uphilani ngongoma ufona esemalangeni useGagasini bhuti sekumukela. Yebo kunjani Derek? That's right. Sithemba uyaphila nawo. Yeah. Ngicela ukubuza la baba Alex. Uzobuza nje imibuzo emithathu. Oqala uthi if uma esenengane ubaba lo ngane uma efika sezoyilobola ingane ngabe yena kubalekile yini ukuthi abe khona na enze izinto njengoba ubaba wengane yokuqala efikile. Okwesibili but Alex, wena ukhipha lenkomo yemvumo ngake ngezoqaleni ukuthi wena inhlawulo yenkomo uyikhiphe, wena ukhipha lenkomo ke yemvumo ke ukuthi hawu uyavuma ukuthi umithisile. Okwesibili ngoba ngeke usawugeza umuzi, inkomo le ivuma ihamba ngemali or ihamba ngeenyawo, ikuphi okubalekile kunakho konke? Okay. All right. Asiba manje kulimbuzo ethu ebalekile. All right. Awuthatha ke mlekeleli na umbuzo lo oqala. Yeah. Sohlaza ngicela ukuthi ngene kahle kulombuzo lo awubuza lona Sohlaza, lathi into ekhona indaba yokuthi umuzi angeke sawugeza umodo wesifazane kade senengane. Leyo nto Sohlaza kubalekile ukuthi siyilungise ukuthi umuzi awugezwa kanye, akusho ukuthi umuntu wesifazane ngoba usenengane umuzi wagezwa kokuqala, ukusho ukuthi manje mase phinde futhi kufika omunye umuntu wesilisa ezokona umuntu ngeke umuzi asawugeza. Leyo nto leyo abantu abayiyeke ukuthi umuntu wesifazane umuzi ugezwa kanye uma esenengane, nawe uyakwazi ukuthi uzalise bese emva kwalokho umuzi ungawugezi. Amampunge lawo Sohlaza. Okay. Leyo ukuthi ke lezi inkomo ke ezimbili uma futhi ke intombazane siphinde ikhuleliswa umunye umuntu, naye futhi lo wesibili kufanele akhiphe lezi inkomo ezimbili nje ubushilo mageba. Uma ukhipha ilokhuzana lenkomo angithi le isuke kuye eyokuqala isuke ukuthi iyombhubuzo umuntsha osukuqhunyisiwe. Yes. Then ke kwase ukhishwa inkomo yahambisana nenkomo okuthiwa ugada. Yes. Lo sephinde ukukhulelisa lengane lamalesi ingamini okuqala naye ngoba wephula inkomo zomnumzana kufanele akhiphe inkomo ugada walenkomo. Kubeka nje ihamba kanjalo nje ijami lento ngisho ngala zizefike zokuthela lo sefike kwazali zoshiya inkomo. Okay. So leyo ntombazana ekhambeni kwesikhathi ke bese kuzovela umuntu ke oyilobola ngoba efuna ukuthi imgane sezephuke zangake inkomo from 11. From 11 uma ngabe nje njalo njengokwetha ziphuka zibe u2 enganeni yokuqala, njalo kuma sokuzoba ile emase kuyingane yesibili iphuka njalo ibe ngayinye, futhi lo muntu uma ngabe kuya ngothi nje njalo ziyehla ziphetha zigcina ngokuthi kodwa yona uma uqonda nje umbuzo wakho yephuka ngayinye endala kuphela ingane ephuka ngambili.
Okay, all right. Okay, no yezwakala. Sithatha uSthembiso Mdletshe nawo Enteke. Ngomani? Yebo baba njani? Siyaphila unjani Ngomani? Yebo. Mfethu please ngicela uvale radio yakho yesiphazamisa. All right. Yes mina baba umbuzo wami Okay, mase ready uzobuya sijoin. Don't worry. Sidlulele Mtuba Lucky ukindaba. Tode kunjani? Siyaphila kunjani kuwena? Ngiyaphila mne wethu. Angihlala amagoza ngingaphazami uhlelo ngingabambezeli la. Ngicela ukubuza abantu bengosuthi. Nanso-ke inkomo enhlawulo isifile la ekhaya kithi. Kanti ubaba nabanikazi bomuzi abekho. Bale esilungwini. Lenkomo mhlambe bese kuvulelwana ukuthi chana ayilinyazwe mhlambe ngoDecember noma ngoNew Year imthelela yalenkomo ukuthi iyone lezi ezinye phakathi kwesibale ekhaya ingakanani ukuthi ilokhu ihlala nezinye la ngizolala emsakazweni angazi noma ngizwakele nokuzwakela ubani uzothatha lo mbuzo madoda ake ngiyisize lensiza le ngiyayiziyabuza yemntana ayikho indaba ukuthi kufanele nangengozi ukuthi uthathe inkomo ehlawulo uyifaka phakathi komzi ngoba inkomo ebiyivelise kayi lo muntu akahleleka ukuthi uma kuthiwa abanikazi bomuzi bobe bekhona ngoDecember baye baxoxa uma bethi bazoyibika ukuthi hayi labo bantu abobuya ngoDecember bobuya ngama-Easter sesikhona. Okay. Njele yakhe ukuthi uzobuya zongifutela la ekhaya hayi yizo zonke izona indaba lezi. Okay. Ufaka umkhokha lento kufana nalento ukuthi ukuthiwa konakele kuthiwa asikhuluma indaba yemali esikhundleni sokuthi kuba khona inkomo ihamba ngamasonto. Imali yafika bazalwane. Okay. 1927 namhlanje sikhuluma ngendaba yokuthi ukwazi kanjani ukuthi uhlawule abanye bathi ukulobola ingane uma zinsizwa ukhulelise intombazane awangabe wasuyishiya kanjalo ke so usudinga ukuthi ulungise ke emagceni omnumzane la wenze khona umonakalo yenziwa kanjani leyo nto sikhuluma ke nomntwana uMelosi Zulu bese kuzoba ke umnumzane umlekeleli mbanjwa bama experts kwisinto lolu hlelo ke uzolithola or uyalithola ku YouTube and ungalithola na kwi app yethu Gagasi FM masungene kule app Gagasi FM search for indaba channel so ilawo kwazi ukuthola khona kama recordings zalolu hlelo kanye ke nezinye siyabonga right sesithatha ke uZamani eNew Germany Zamani sekumukele Gagasini yebo sanibona ninjani si right kunjani kuwena hayi kancane kufana sure ngithi ake ngibuze la angazi noma ngabona nami ngilificela sokuba phakathi uhlelo ngithi ake ngibuze la uma uzokhulelisa one emzini uthola ukuthi vele untombazana akayona intombi nto esimeni sokukhokha ukhokha kanjani and ikuphi kumele futhi ukhokhe kuze kuthiwa mhlambe kugcina la kuthiwa ingane ke leyo isibiza isibongo sami njengozama okay angani noma mhlambe umbuzo wami uyezwakala imake mfowethu ulobolela ukuthi intombazane igane noma uyahlawula kodwa umthole engaseyona intombi angithi ngiyahlawula ngimthole engasayona intombi so should lezi inkomo ezimbili zisafuneka yini kuwena yes okay nanokuthi kuzona lezo ngizobe sengikhophile mhlambe ezimbili ingane lapho ngabe siyakwazi na ukubiza isibongo sami njengozamani okay ngiyacabanga mfethu sifice sesiphakathi because lo wesibili umbuzo siwuphendulile earlier but ke ifuna la app yethu ikunikeza option ukuthi uhlelo uliqale ngasigcineni kodwa ke imbuzo ebalekile siqale kona manje ubone ukade uthathile eqaleni vele lo mbuzo lo ukuthi well uyamfica lo muntu akaseyona intombi kodwa ke kuzobe kuyingane yokuqala zisama kanjalo yini ekutheni sibembili sohlaza uyabona ngesikhathi sokuthi umfice engaseyona intombi leyo nkomo eqondene naloko ayikakwazi ukuthi ayikhiphe wezwa lona ngesikhathi sokuthi vela kaficanga ngoba leyo nkomo phela isuka imele yona leyo nkomo bese kuzothi ke sohlaza lenhlawulo le asuke eyikhiphile ayihlangene nengane kodwa inhlawulo le kade iqondene necala la akusho ukuthi ngoba nake nezalisile phakathi komuzi wazokhipha leyo nhlawulo yokugeza umuzi ukulungisa icala lenzile ngaphandle kwemvumo yakulowo muntu bese acabanga ukuthi ke manje nengane usenelungelo lokwenza izinto zakhe azithandayo nengane nayo kusuke kubalekile ukuthi uma engeka mthatha unina wayo ingane
esesithi ingane ukuthi ibuyele ngakuyena axoxisane nababomalume bayo ngoba suke sifikele ukuthi sohlaza ingane ungabibikho umbango ngoba noma kuthiwa nina njenganabantu abaphilayo nizovumelana ukuthi ingane ihambe kubo kanti emathongweni akuzange kunyelwane ingakho kubalulekile thathuma abantu abazohlala phansi basha bakomalume bayo ukuthi badingani ngokuthi lengane isekelwe yithongo lale ekhaya ikhulele le ekhaya. Uyaphenduleka Zamani? Hayi ngiyaphendula Siyabonga. Ugcina mhlambe nayo vele iprocess ngalendlela beyichaza ngayo noma sethi okay nina wayo ke usuyamgana. No wethu uma unina wathiwa ke uyamthatha unina wayo ingane yona ngeke ke manje sisayifaka ulweni wena uzolobola unina wayo kodwa ingane mzwane khishwa unina uyofika akhishwe ahamba ayikogana nengane nayo kobe sekuphoqa ukukhishwe komalume. Hayi okay uphenduleke ngiyabonga. All right ngiyaphendula ngiyabonga. All right siyabonga nathi angeke ignore mangabe ku Twitter ngizofunda ama comments akho Alex Mthiyane #indaba na ku Facebook as well la uzokwazi ukuthi uthole khona indaba with Alex. There's a comment la evela ku anonymous, it's a question la yokuthi ingane ihlala kubo kababu wayo but kwa negotiatewa noma wayo ngoba akasenabo abazali manje ubaba ke kushuthi umfana ufuna ukuthi ahlawule but uma wengane akafuni kusimo esifana leso ke kushuthi kuxatsheni impela la ngoba lo wesifazane uyanqaba ukuthi izohlawulwa izoxazulwa kanjani lo ndaba makebe. Hayi uma kuleso simo esinjalo kade khona ncane ola ngisala khona ngiphindela ncane yeah kushuthi umfana lo usifike wazalisa intombazana ingane kodwa ke imndeni yasivumelana ekutheni nakuba engahlawulile ingane ayihambe iyohlala kubo kababu wayo mayisihleli lapho kushuthi ngokuhamba kwesikhathi bese ke umfana ke lo okhulelisile esethi ufuna ukwenza izinto ngendlela okuyiyona yona ayohlawula but uthola ukuthi ke u former girlfriend uyanqaba ukuthi bafike bazoyihlawula. Into njengandale yenziwa abantu ngoba sebakhipha isintu basifaka isilungu basiphoqe nje ukuthi benze ngalendlela abenza ngayo ekugcineni kuya kodwa ke sokukhona okushayeka ilozelwe ngoba uyalifuna ikusasa lempilo yakhe ngalendlela abantu abasoke into engayo indlela lento njenganale into engekho okay kusukela nje kutheni ingane mingahlawuliwe ake loba bakubo mfana abanaso isidingo sokuthi bathathe ingane noma laba bakwantombazana abanaso isidingo sokuthi bayikhiphe ingane kumele lengane ihlawulwe yazi ukuthi ingiyakwabani vele lengane lizobe ikhona phakathi kwaleli khaya akoba kwayena abantu abakhona la ekhaya bona banesibongo sabo ingane mihleli kanjalo la ekhaya engenasibongo. Okay ngoba kunendida ekhona la uyabona nje khona imimlaleli la ku Facebook umngadi othi uma umuntu ebe nengane yomunye umuntu ngaphambilini uma wena ubusumtholise yakho uthola leyo qala izange ihlawulwe kumele yini ihlawulwe so impendulo lapho ithi yebo ngoba awuhlawula ingane ngithi usukugeza amagceko omuzi. Yes. Oh okay and then bese kuzoba khona ke la ulanga lethu ethi uma ukhulelise umuntu okokuqala wangamhlawula busumphinde ingane yesibili kumele uyihlawule zombili na mbanjwa. Kosaza uyabona uma ufike uwatholisa intombazana umntwana wangahlawula waphindwa wayitholisa umntwana futhi wazuwawo umageke ukubeke kwacaca ukuthi umuntu kathume abantu ukuthi akube yibona bayomkhonzela lapha bavuma ukuthi bezicala ngenkathi ke sesifike ukuqala engahlawulanga abakuba intombazana bazofika bamshaye ngoswazi ngokuthi wezicala wangakwazi ukuthi ahlawule ngoba lokho kukodwa kukudelela umuzi angeke aqhamuke sethu sezohlawula isengane ezimbili phakathi komuzi okusho ukuthi yesohlaza ababontomazane banelungelo lokuthi kube khona isigwebo abamnikeza sona. Okay singaba yini leso sigwebo? Ungaba phela sohlaza inkomo inhlawulo kuba inkomo bangabiza ukuthi okokuqala ngenkathi wenzicala awuzange uzohlawula icela inhlawulo ingane yokuqala kuphinde kube imake manje sesizokhuluma ngendaba yengane esibili. Icacile nansi comment evela kumhlengi ngicela ukucacisa njengoba ubaba uZulu nje esho ingane endala kuphela ehlawulwa ngeinkomo ezimbili inkomo yokuqala kusuke kuyinkomo kaMama ebizwa ngomqhoyiso kaMama bese ke bekhokhela ukuthi ke udle ubuntombi bentombazane then le yesibili eyokuthi uzale ingane niyahambisana kunjalo
Yeah. Okay. Ujalo sohlaza ngoba phela uma vele umuntu esenengane eyankomo kamama isuke singasekho ngoba isuke siphumile thina. Okay. No izwakala kahle. It's 1935 kwiGagazi. This is indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Sithatha ke nama voice notes. Uma ufuna ukungithumela voice note kulhlelo ungathumela kule number u078 9342827. I'm sure so uyibambile. Okay, sengizoya ke ama voice notes but before nje ithi ngithatha nama comments avelela ku Twitter bese ke ngiyalokhuzana ngithi ngiya kuma voice notes la sinomntwana uMageba kanye ke nomnumzane umbanjwa. Sikhuluma indaba yokuhlawulwa kwengane. Right? And then uFixani uthi uma ingane ngiyihlawulile kodwa ngahlukana nonina leyo ngane ngakwazi ukuthi mangabe kunesifo ekhaya kithi mina babuwayo ngize ngiyithatha izogeza mageza umndeni lo mbuzo kuzophendulwa umntwana and then bese ke uTeddy wenze comment la uthi angizwa kahle lento yenhlawulo thina amadoda kudlalwa ngathi ufika uhlawula ingane uma usuyolobola futhi kuphinde kuthiwe uqalwa phansi. Okay, and then bese kuzoba uSiduwe ebuza umbuzo la ukuthi nginamawele inkinga yami ngazi ukuthi amawele ahlawulwa kanjani asiqale kwena ke indaba ezetha and then bese umlekeleli uzothatha ke lesibili. Hayi awukwazi mkhulu ayikwazi ukwenzeka nje kana le Right ngoba ekuza nje lo mfutho yeah ayikwazi iqondile nje ukwazi uthi ingane uyithathele ukuthi ngoba nakho uyihlawulile sekufanele yogeza kubo wakhe umfanayo akwazi ngoba ubuza lo mbuzo ayikwazi phela into kanje Mthiyana yena uhlawulile wazi ingane uthi ingiyakwabani kodwa kusho lokho ukuthi sekufanele ukuthi uma nje oba kushoniwe kubo wakhe akushona yena kushona lo shonile bese kufanele uhambe yogeza akwenzeki kanjalo lengane phela iseyinsile yasekhawonile until uma ngabe kuya ngokuthi yena ehamba uzophelelana nonina umzukwane bephelelanisile nonina wayo yangena yaphelela yazafana iphandla zakhona ngokupheleleyo hayi lokho ukuthi nje abantu beze bingane soyifake iphandle emakubwazo engaqedile nona akwenzeki kanjalo yes no kezwakala mbanjwa uSidu Comfort la uthi mangabe uhlawula amawele kwenziwa kanjani ngokwesintu sethu sohlaza amawele ukuthiwa awumuntu oyedwa amawele engisho ukuthi ke sohlaza ke inhlawula futhi nje umthole kade imqala kade beqala ukuhlangana uzoyikhipha inkomo kamama phinda khipha inkomo futhi ebhekelele zona lengane ngesizathu sokuthi awumuntu oyedwa amawele njalo indaba. All right. Okay, no siyayizwa indaba. Ake sizoke nama voice notes kubalaleli. Sawubona but Alex ngithanda ukubingelela nje ntambama wena nezihambeli zakho bengicela ukubuza mina la mangabe ukuthi ingane uyizalele ekhaya ayangahlawulwa kodwa futhi ingane ayihlali kini wena ntombazane ihlala kubo wayo kuleso simo lapho ingane isuke ibhekwe yiliphi lona ithonga ngiyabonga ngizolalela emsakazweni Ngigagasini ngisacela ukuzwa ko baba ukuthi mawunezingane ezimbili eyokuqala ingaqedwanga kwayona ukuhlawulwa kumele ukuthi makuleya yasesibili mawukuthi kenzeke uyashada kwafulwe inkomo yesithathu na bese ingane futhi kumele yini ukuthi isebenzise isibongo sakubo mahlawuliwe kuphela kodwa singalotsholwanga. Alex nabahlonishwa ngicela ukuza mina ukuthi mangabe uyingane mhlawumbe ungazange uhlawulwe ube mdala kuvumelekile ngithi ukwazi ukuthi wena uyihlawule wena uyithengele wena lezo zinto zokuhlawula uyihlawule wena uzenzele wena ke mhlawumbe uthola uzinomuntu ubaba wakho sewashona so ngicela ukubuza ukuthi ungakwazi ukuthi uzenzele ngokwakho. Thokoza bomkhulu e-studio angibingelele Alex la kuyihambeli zakho ekhona. Sure. Ngicela ukubuza la Alex angazi noma mhlambe ngabe ngiyaphuma yini esihlokweni lombuzo engizobuza ukuthi esimweni esikanje kuyayi kwenzeke njalo uma ukuthi umuntu wesifazana obuthandana naye nahlukana kodwa wakhulelwa kwasephuphuma isisu esimweni esikanjalo kuyayi kwenzeke kanjani kupho okuyikulandelwe. Alright, no siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Sure mfethu siyabonga kakhulu. Alright. Lawa ke oqala ama questions uzowathatha Mageba and then bese ke lawa ayi2 okugcina la kundaba ezitha. Okay? Asiqale kwena ke emlekeleli. Sosaza angiqale ngayo mfethu lo oqeda kuphuma ukuthi
ingane uthola ukhulelise umuntu wesifazane ingane yabisichitheka usebuza ukuthi ke imithi imigudu ekusuke kubalekile ukuthi ayilandele leyo ngane leyo sohlaza kusuke kubalekile ukuthi ahambe aye kukantombazana aye kohlawula uzokhumbula ukuthi lengane yona nje ukuthi yona ayifikanga emhlabeni ngokwenyama kodwa ngokomoya ikhona ingakho ke kubalekile ukuthi inhlawulo nayo ihlawulelwe leyo ngane wayeza lonto sohlaza bese emva kwaloko kuziwe inhlelo zokuthi unina wayo sekufanele manje ukuthi bageze bobabili ngoba phela babantu esebeshonele emva kwaloko lengane kofela ukuthi ke iphiwe igama layo yezo lezonke inhlelo nokuthi indimbathiswe bayiphukudla khona izothi mayibuya iza kwezingane ingazicindezeli ngesizathu sokuthi khona izinto ezikhalelekayo kuyona all right nakubona futhi njenganabazali bayo sure all right and then usisike lo bebuza ukuthi ene akazange ahlawulwe ubaba wakhe sowashona angakwazi yini ukuthi ke yena akhiphe imfanelo zokuthi ayihlawule sohlaza lo mbuzo ngizowuphendula kanje uzothi umuntu ohlawulayo umuntu osuke enze icala abantu abakwazi lo wena njengalingane alikho icala lesi umuntu owenza icala ubaba wakho owafika bokama wakho wenza icala ngamafuphi ke sohlaza awukwazi wena njengengane ukuthi uhlawule icala ongalenzanga ngoba konke osukunako usukuphiwe ithongo lakho na komalume uma manje uzothatha zonke into zakho oziphiwa la komalume bese wena ulungise umuntu wafika wazona ongazisoli yena nje icala lakhe ithongo lizokushaya alunethezeke komalume isona sibongo sakho leso ekufanele ukuthi usisebenzise ukhosele ngaphansi kwaso okay na umbuzo angazange ubuze esikhathini esiningi abantu besuke bebuza umbuzo kanje usuke kukhona ukuthi ngihambe ngayobheka kwathiwa izinto zamayilungi ngokubaba kenzanga imfanelo zakhona so ngenxa ukuthi manje iyangishisa lento yokuthi ngifuna izinto zami ezilunge ngeke yini ngakwazi ukwenza lokho ku case kasisi nje akasekho ubaba wakhe uyazi ke sohlaza lo muntu kusuke kufanele ukuthi asithinte thina njenganempunga yesintu ngoba kusuke kukho imibuzo ekufanele ukuthi simbuze yona njenganokuthi wake waya yini kubo ngenkathi esamncane mhlawumbe bafike bamthinta mhlawumbe ngento efana nenyongo ngoba uma ake aya kubo vele kuzoba khona umbango phezukwayo sekukhona imisebenzi ke manje kufuna yenze ngasohlangothini lakomalume ukuze kuphakame ithongo lakomalume phezukwayo okay no yezwakala mfowethu yezwakala alright ndabazitha nathi imbuzo emibili ke ngaseqaleni ngizokhumbuza musukhohliwe ngicela ungikhumbuze okay leyo qala leyo ukuthi ubaba wengane akazange ahlawule ihlala kubo so ithongo lasekhaya kithi mina mawayo libhekile yini ilona lipho kuyilona elisekele uphendula khona iqondile ingane imihlezi ekhaya kubo isuke engahlezi ngokuthi kusuke kuyibo abaphoqa laba benyama nganye indlela ungakubeka nje ukuthi lawo bantu uma uzoqondisa nje ulimi ukuzabazoba la sakho umphakathi basuke benza iphutha ukuthi bathathe ingane bayise lapha kubo wayo bayikhiphe lapho ngoba ivele umuntu ithonga legadile elo malume wayo lo muntu ozokube yeso lesikhathi egadwe ithonga lomalume bakhe okay all right no yezwakala and then lo wesibili ke ingane ezimbili lo woqala kazange ahlawule and so ngine ingane ezimbili lo woqala kazange ahlawule so mangabe sengishada kuzophuka inkomo ezintathu na yabo ke uma ngabe njoba uma lo mqalo wendaba engazange ahlawule akahlawula ngoyiphuka inkomo ezimbili ingane zonke ezalomuntu angahlawulanga zonke mhlambe kusale lapho lo dad okay alright mangabe mhlawumbe ukuthi ngenxa ukuthi la ku voice note awukwazi ukwenza i follow up question ingakho egcineni sithi ungakwazi ukuthatha inamba zalamadoda khona uzokwazi ukuthi indaba yakho ilandele umlekelelo besho khona lokho ekutheni uba consultela khona lokho ukindaba ekakaseni is 1945 now sikhuluma nomntwana umntwana uMelosi Zulu uyi expert aphinda ke umelaphi wesintu bese kuzoba ke na umlekeleli mbanjwa uyi author ne cultural expert sithatha nawo Khanyisani wasema respect shosho Khanyisani hamba njani sure ngiyakuzitha ukitaza le ndaba wayilungisa nje indaba zengane lapha hayi ungayi lapho kubuya noma okay angiyikhona uyaphila uDasokhaya hayi dotsaphila njani nini hayi sikhona sibingelele nje inehazi zakho lapho sure ngifuna ukubuza la uAlex ukuthi uma
wazalwa then ubaba wakho wangakuhlawula but wahamba wayolobola lapho into kanjani wenza kanjani ngoba ngibona awulobola kodwa ekugcineni uhambe wayolobola kodwa ungahlawuli wena into emkanjani. Yes ithatha makebe Mtshela ake ngizwe esakhona nje umfowethu lo uthi uyena ongahlawulwanga noma kwenzakaleni ngoba ngifuna ukuthola la uthi kwenza kanjani uma umuntu engahlawulwanga kodwa khanje yolotshola. Ngiyayibuza ukuthi lo muntu ongahlawulwanga ubani uma wakhe akahlawulwanga kodwa futhi kuyolotshola uma wakhe ngizwa kahle lapho. Cha ngithi sikhuluma ngithi uma ngimethisa ngigcina ngimemethisa umuntu fazana mase ke mhlawumbe ngihlale kube neminyaka eminingi yabo so mase engimele ngiyokhokha kodwa ngingaqali ngihlawule mase ngizokhipha inkomo zokulobola. Hayi ke ake ngize ngoba senguzwile ihlawulo ndoda leyo hlale lehla ukuthi ke leli hlawulo lakho selophinda ufuna ukwazi ukuthi wena nje uqoqula ngeke ngeke uzivumele enganeni yakho ukuthi wena ingane yakho isikhulele uyikhulele ukuhlala iminyaka noma bekuthiwa uyalobola kodwa kufanele ukuthi lo muntu agcine ehlawulile uyahlawuliswa futhi ufanele ahlawule nje umbhubuzo khumbula ndoda awungene lobolweni umbhubuzo. Uma wenza ukuthi ke mhlawumbe ngicela ngixoxe ungene owenze ukuthi ke wafike wazaleka ngamzalisa uma sengimzalisile mase ngithi hayi awungiyocela ngifike ngiceleke mhlawumbe ngo5,000 noma ngo10,000 sengimcela kodwa ngihlawulile mase ke kuhamba isikhathi mase ngibuye futhi ngithi mina ke sengiyabuyela ke futhi angithi leyo ngiyacabanga ukuthi nasekhweni ngiyebe inake leyo lo muntu ayohlawulanga njalo egcineni kodwa sebale inkomo emthiyana asiqondise lento ayisukubalekela lokho ukuhlawula uzohlawula ngoba wenibhubuzile la ekhaya le nkomo oqala nje uzoyikhipha uyathanda uthandi uzoyikhipha uphinde ukhiphele ugada ubusuqhubeka ke nelobolo lakho lelo ufuna uqhubeka ngoba ugada vele uyilobolo yokuqala lakho uyoqala lapho kulogada uqhubeka ephambili lo level nenkomo zami engudinga. All right, okay kodwa pendela khaisane ngiya-understand ngiyabonga. Alright. Siyabonga kakhulu nathi. It's 1949 kwindaba eGagasini. Masifice sesiphakathi ikhululeka. Le show zokwazi ukuyithola i-recording yakhona kwi podcast Gagasi FM kwi app and na ku YouTube futhi ila usibamba khona. Sikhuluma le ndaba yokuhlawulwa kwengane. Ihlawulwa ngenkomo engaki kwenziwani singasibiza yini isibongo mangabe suyihlawulile mangabe sekwenzeka unina wayo eseshada ezekhula kwenzekani siyaphuka inkomo sikhuluma leyo ndaba ke sinomlekeleli mbanjwa bese sizoba ke nomntwana uMelo Sizulu. This is Gagasi. Alex Mthiyane onindaba Gagasi FM. Na umbuzo madoda ku Twitter uvela kuNkosi. Kuthiwa awukwazi ukushada ubaba wakho engashadile kumele uqale ushadise yena before ushade wena. So kwenzeka kanjani ukuthi ubaba wakho ungakwazi ukumhlawulela kodwa ubukwazi ukuthi umshadise banjwa soshada yabona la soshada ngicabanga ukuthi leyo idinga ukuthi sike sichaze kahle ukuthi kusuke kusho ukuthini makukhulunywa kanjalo makukhulunywa kanjalo soshada akukhulunywa ngomuntu othola ukuthi uza intombazane uzanelwe kumalume bakhe umlanjwana kodwa soshada lapho kusuke kukhulunywa ngokuthi uzokhumbula ukuthi ngezikhathi ezingemuva abantu babefike balobole uma sebelobolene sohlaza bese kubikwa lapha nabokantombazana ukuthi ngesizathu sokuthi indli yawa lapha bese kuyavunyelana ahambe lesifazana aye kogana lapha kodwa izinto ziphelelisiwe ubaba ke azahambe emhlabeni ahlala bobabili la likhaya kodwa manje azaphelelisiwe uma ubaba ke sehambile emhlabeni sohlaza insizwa yakhe ayizala uzokhumbula ukuthi kumathongo unecala lokuthi akaphelelisile ilapho ke sohlaza la umfana wakhe bekakwazi ukuthi khona akwazi ukuthi agane ngoba kufuna aqala lungisele uyise ukuzulise abe indoda ngokuphelele naye bese abe indoda. No izwakala kahle and then ngizomfihla umlaleli wethu ukutwitter naye kwenziwa kanjani mangabe uma wengane ekhiphe isisu wena kodwa ubuyimisela ukulungisa
uyihlawula kanjani into enjalo ngoba senenecala nobabili wena ungcolisile kubo yena ke usekhiphe umphefumulo wengane Makeba lapho lo bayifana kahle kahle umfana njengokukhulelisa kwakhe ingane lentombazana kumele ahambise umbhuzo kubo kwazali bentombazana le ukuthi usesikhiphile isizo icala lakhe alifuna alikhulume nobamba wakhe uthi wenze nje kodwa le umbhubuzo imele ukuphuma ngale kwalokho mabefuna ukuyenza indaba ayichazeka ayidingwa thina baba balokhuzana baba abasizama ukusiza abantu lapho ngoba singafaka abantu ebumnyameni ngenxa zezimo ezifuzelezi kodwa nje into eqondile ithi uma umuntu esekhulelisa intombazane wona kumele akhiphe umbhubuzo wakhona nogada wakhona le phathele nokuphuma kwesisu indaba ethe phecelezi secele ngoba into efikayo ongayazi engadolike ukuthi isuke ifuna isho ukuthini le nto oba nganye indlela mthiyane ibeka iyamhlambalaza noma ihlambalaza abantu besifazana lendlela ngendlela usokwenza ngakhona no yezwakala sithatha uCasper Zwide useSpringfield Casper but Alex sure but isekumukela yebo ngiyabonga ngibingelele nako baba but Alex ukunento engididayo la kuthiwa uliphesha kanjani ikhali kababa wakho kanti kunamazwe ngiye ngiwezwe ukuthi izono zabantwana izono zobaba yiwela kubatwana manje ikhona yini inkingi uma ukuthi ngikhokhela mina ubaba ngoba nakho angasekho emhlabeni into engifisa ukuyibuza ake sithi uhlawuliwe usufuna ukuqedela lezi ezinye inkomo kanye inkomo kamama nenye ofuna ukuyikhipha uyinikeza abazali bakho ngoba nakho baba angasekho emhlabeni bese njenge mhlawumbe noma ubaba omkhulu noma ubaba omncane ukuthi hayi ngicela unithengisela nazi inkomo mhlawumbe 200 bese bayithatha bayiyise ekhaya komalume ngesizathu sokuthi sina ngikhishwe ekhaya komalume ngokwesiko ngiyise ekhaya kobaba ikhona yini inkinga lapho ngoba phela nabazali babasaphila baye bakhuluma ukuthi bhala incwadi uyotshela uyihle ukuthi ngifuna inkomo umuke kimi usuyindoda ukhulile manje wonke umuntu osuka saphila emhlabeni wakumalume usuke ethanda ukuthi umntwana nomntwana ahambe ayekhaya kube sibongweni sakhe siqondile kodwa noma seyifikile sibongweni sakhe siqondile angakhohlwa ithongo la komalume ngoba noma kuthiwa sungala ethongweni la kubaba nalo la komalume kulinamandla siqale kona manje sohlaza ngiyabonga kakhulu lo mbuzo kufanele siwuthathe sobabili nomntwana mina ngizoqala kanje sohlaza ngifisa ukuthi balapha abantu abaphila kwisizwe sipisholo sikaMthaniya uyabona makuthiwa uyingane uzalelwe komalume ubaba wakhe akenza ngalutho umuntu osuke uyihlo lapho umkhulume khona umkhulu wakho uyihlo wakho umuntu osuke efana noyihlo kuwena manje nake lento sohlaza awukwazi wena ukuthi ungathatha into oyinikwa yithongo lale ekhaya uthi wenzela omunye umuntu imuphi uyihlo wena omaziyo ngoba ubaba wakhe akazange eze la umuntu oyihlo kuwena yilo oyinhloko la komalume ozothi umsamo kube uyena okushisela impela makuwumalume awukwazi ukuthi wena wenze baba uthi uzothatha into yakho malume wakho uphisane ngaye abantu abazi lelo cala kusuke kufanele ukuthi ilungiswa abantu baboka babo wakho abafowabo kube yibona abalihlupha ngokuthi balungisele umfowabo icala lakhe ngikholwa phenduleka mfethu ngaethe Makeba kafushane nje sithenga sekugoqeni ngiyamthanda nombanjo yazi ukuthi la lenkinga ithanda ubaningana leyo ukuthi umuntu athi ebiza omalume wakhe ebize ekhaya konina ebese efuna ukuthatha yonke ilokhuzana izinto zasekhaya konina azihambe yokhava ngazi iphutha lika baba umbuzo ukuthi abekhona abafowabo bakayise wakhe lo yise wakhe wayezele yedwa enikubo na okuthi ngoba phela yibo abafanele kahle bakwazi ukuthi lapha nosibani uhambe lapha enecala endanethile wenza ukuthi nokuthi akwasala bafanele bona ufanele bamgcinele lezo zinto eziseleyo bese bazoyilungisa lezo zinto akufanele kube ingane ngoba lengane isafanele ikhishwe leka isinsila ekhaya konina kayisemkhulu ekagogo wayo akwazi ukwenza into enjalo ngikholwa uphendulekile bhuti asibambe la ithi ayijule
Indaba esingeke siqede ngelanga lelodwa madoda kodwa asibonge ukuthi nibeka kanye nathi namhlanje besikhuluma ngendaba la yokuhlawulwa kwengane kuqhutshekwa kanjani asiqedanga ke khona ke kuzalweni kwengane khona namanye ama topics angaqhamuka la unendida khona ungasi-emailela indaba@gagasi995.co.za ngiyobe ke sengi-invite ke ama guest ethu ndaba ezithi asibonge utholakala kanjani ke mntwana Melusi inamba yami engitholakayo yona ithi 072 56 98 724 ngitholakala lapho no siyabonga kakhulu mntwana Malusi Zulu impunga yesintu impunga yesintu sohlaza ngikusho kubantu abathi incwadi esihloko sithi sithini isintu namava abahlosile bafunde ngazo zonke lezi zinto esizikhulumayo uma beyidinga sohlaza bangithinta kule nombolo ethi 071 627 6343 alright siyabonga kakhulu umlekeleli imbanjwa ke lo Sibekela ke uhlelo indaba eGagasini and besikhuluma indaba yesintu sikhuluma njalo njengolwesithathu from 7 to 8 lo hlelo ke podcast yakhona ikhona ungaya ku Gagasi app and musufike khona please kufanele usayine ungene nawo kwi page nje elibhekene nendaba kuphela kusasa ke kuzobe kuyi Thursday so besikhuluma indaba ze sex with udokotela izinhlelo ziyatholakala na ku YouTube as well bekuyindaba yanamhlanje produced by Mr Mabaso Colin Zondo is up next to give you music of Policy Kanto Tom Inhliziyo indaba was produced by Mabaso as I say we back tomorrow Alex Mtiani bena busuku bomnandi indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex Nazo zonke indaba zabasha indaba